ngibulale kwaZuluwendukazi ngibhudlise intaba namaguma ngizocela uthando kuwe inkomo yangifaka Yabona laphana ku-Facebook, bafowethu kunzima kuyashisa. Hlele kunezinto ezintsha njalo, hlele kunezinto ezenzakalayo usuku nosuku. Futhi abantu bakhona abakhathali bafana ngisikhohlwane. Facebook iy'nqwele bathanda bamaskandi. Khohlwana bafana, kuhlele kunezinto ezintsha apha ey'khulunywayo. Right, this is Ndofire Soweto TV. Nonke siyanibingelela, siyanimukela abantu abalayikhayo, abasubscribe-ayo, abakhomentayo, nabasherayo umsebenzi wala ekhaya. Siyabemukela ababuyayo ukuzobuka enye ividiyo, siyabonga kakhulu. Abaqalayo siyanimukela. La sibona lapha umshana webhova nomthandeni ku-Facebook. Lapha uma uthi uyayihambela ku-Facebook uthi uyayidlulela vele ubona into e-interesting. U-Facebook yileyo nto leyo, awukwazi ukunyanya uwuthande, yabona. It's either uyawuthanda or awuthandi at all. Awukwazi ukukhetha, kumele ukhethe okukodwa. If unyanya konke okuza nakho. If uyawuthanda, thanda konke okuza nakho ngoba ziyakhala laphana. Kunengoma ka-Ali Mgube laphana, igeza lakaMgube ayishayile under EP yakhe ethi i-location. Kunengoma ethi Osemaphusheni featuring Jabulu Langa and Nhlonipho Mgube. Manje laphana uthini umshana webhova kuthi Gucci, kuthi Paris. Hayi madoda abantu, hayi niyakwazi ukuzwa izinto ey'cashile. Bafethu umculo kuyawuhleli kuba nezinto ezisimila kuleyo ngoma leyo osuke uyazi, uyi-understand. Njengayo iGucci khona ubusimila obu-too much laphana ne-Paris. Kunjalo nje bafethu, sicula kuwumculo, sikuwumculo vele onjalo. Kanje nobani lo, ubaba uGadla Nxumalo. Unengoma le kaKhuzani le ayeyicothi ngavele ngamnika. Unengoma obonayo ukuthi iyafana, isondele ncama shi. Umculo nje, ethi shushu mntanami laphana umfoka Mlaba, le ayishaywa uKhuzani, nayo wayishaya. Umaskandi bafethu, umculo nje unjalo. Ukuthi nje nina lapha ku-Facebook, umtalabho lo aniwuyeki, anifuni ukuwuyeka. Anizwa futhi nibhaxabula. Aninandaba ukuthi nibhaxabula bani lapha ku-Facebook, nibhaxabula kwasani. Uma kunento eningayizwisisi kahle, nibuya naye ephila umuntu. Mina angazi ukuthi nizoba amadlozi anjani lapha ko-Facebook, angazi ngempela. Laba abantu abezwa at all. Hawu, anisahlole ngisho ubaba uMgube manje, u-Ali Mgube. Ubaba u-Ali Mgube kade aqala ukucula, unesipiliyoni esinzima kabi. Uyayazi into edayisayo, lento engamsebenzela. Hhayi kodwa bakukhona nina, hhayi no, angeke nize niyeke leyo nto leyo. Nizoyilandelela umuntu nize nomchithe. Niyachithana ngiyanazi. Futhi nina ngapho ngaphesheya, uma umuntu senimmakile, nifana nebhubesi umuntu, animyeki. Nibuya naye ephila ngey'hlahla. Angazi nadala kanjani. Iyekeni le nto leyo, majabhadi, yekani leyo nto . Umuntu uma ezenzela into ezama ukuphila, ezama ukucula, yekani umuntu aphile. Anifuneli lutho. Angazi nadala kanjani. Abantu abahambe bolalela umsebenzi kababa u-Ali Mgube, bayeke abantu laba abalokhu bebhoxa lapha ko-Facebook. Umsebenzi wabo vele. Bayabhokana nje, kade futhi bayiqala lento, bayaziwa, baneminyaka laba banesipiliyoni. Abanye sebezibaphahla ngisho emayunivesithi, sebeyasebenza bangothisha, bayini abanye. Lokhu baqala ukubhoxa befunda ema-high school. Ningaphiki nabo. Right. Muhle kakhulu umsebenzi kababa uMgube. Abantu abawusaphothe nje bawuphushe lapha online. Ku-Deezer, ku-Spotify, ku-YouTube, iTunes, Amazon Prime. Zonke lezo ndawo lezo umculo awuphusheni. Sibayeke abantu laba belokudlala. Nidlala kakhulu kumaskandi, engabe nisaphotha umculo, nisaphotha amaqhawe akithi la azamayo. Bekuyilokho nje esizokuveza ukuthi umuntu bethu uyayidlulela nje laphana ku-Facebook.
lusehlangana nento ngoba hayi anina phisi shem.